Nansi incweba yobukhosi, amakhosi amaningi, izinyanga, abaprofeti bafika ukuzofuna le ncweba, kodwa yabaqeda bonke. Yingoba abanalo igazi lobukhosi. Iyabulala uma uyifaka ungenalo igazi lobukhosi. Bodla umlilo. Engaba unalo igazi lobukhosi na? Uyenzani? Don't tell me you want to. Ayikho enye indlela. Mele siyivuse inkabi. What's the meaning of this? We can't let you do what you want to do. That's a great danger to all of us. Oh, Nyangijikela. Kim. Ngakuvusa. Isikhathi uDlamini eqedile ngenduku. Manje uwe lo uyangijikela. Akekho jikela omunye. Lento ufuna ukuyenza iyingozi. It's a big danger to all of us. Uyayazi ingozi. Smell the blood on that thing. Go on. What if it doesn't work? Then I guess we're gonna have to find out. Umlilo right ngicabanga ukuthi ngiright. Mazoke. Khuphuka lapho ubhodla umlilo. Uyavuka. Shh. Sawubona nkabi yami. I want you to find and kill the owner of this blood. Bring me his body dead. Khuluma isiZulu. He doesn't hear you. Ngithi mina ayikhali insimbi. Yini kukhona okubonayo? Zilungisele. Kukhulu okuzayo.
Let's follow. I don't trust him. Bulimile nje, ahamba uyothola indawo ephephile. Lempi ngathi izoba nzima. Yebo ndodana.